Good morning, good morning, good morning. Oh yes, this is Gagas FM Breakfast with Felix and Minnie, and we have a special in-studio guest. Today we're joined by Mondli Makhoba, the man behind Ubhuti Mdala. For many South Africans, he's known as the fearless Nkosana Zulu, better known as Ubhuti Mdala from The Wife, or abaye bamazi njenge man from Mushaga Ilembe. But beyond the screen, Mondli Makhoba has built a career that spans theatre, television, writing, entrepreneurship, and mentorship. Uzalele khona lana ke eGagasini eThekwini and raised eMacambini khona la KwaZulu-Natal. He's become one of the country's most respected performers through his authenticity and also commanding great presence whenever he's before us. Felix, you're absolutely right. Namhlanje, we are meeting the man beyond all these amazing characters. He is a family man. He is an author, a motivational speaker, a mentor, the founder of Mondli Makhoba Foundation. He's passionate about building stronger families, nokusiza amadoda to heal, which is a beautiful conversation that we must have. Ngoba sike sabona when we posted, in fact, I think it was yesterday when we were celebrating Father's Day. He also spoke to those fathers. And so through all these initiatives like Vuka Mjita, he creates spaces where men can confront pain, embrace vulnerability, and redefine strength. What is that today? Sisesa sokola Makhoba qala nje sikubingele sikwamukele ohlelweni mfoka baba sikubingelele encwane sanibonani siyabonga sikubingelele kwabini sibonge kakhulu ekuyinkinga ukuthola awuhlali ndawonye sesicabanga thina ukuthi maku production break umuntu otholakalayo sesiyabona ukuthi une foundation unevuka Mjita nalokhu take us through the day of uMondli Makhoba kwenzakalani nje ilanga lakho lima kanjani Tumbeza kudepend ukuthi khonani ngosuku kodwa sizama ukuthi siphile impilo nje simple ngoba singabantu basekhaya ngivuka nje ekseni ngilungiselele ukuthi ngiye emsebenzini uma ukhona umsebenzi okhona ngalelo langa ngihambe ukuthi ke ngijwayele ukuba ngoba ngifuna ukuba early ngizokwazi ukuthi ngiprepare kahle because I don't like to be rushed. Okay. So ngiwumuntu nje ovuka early kakhulu ekseni kokunye mhlawumbe ngiqale ngejimini before ngemsebenzini. Kuya depend ukuthi umsebenzi uqala nini ngoba ama hours ethu are never constant. Kudepend ukuthi umsebenzi unganani ngosuku. Siyafana ke lapho nami mayiphi part ngejimini before ngemsebenzi manje usengiyaseni amajimi soyesavali. No. Ngiyakuzwa. Kodwa ngiyayivoca ekseni before. Yes. Ngiyabonakala imsebenzi. Ukuthi nje umuntu healthy living and exercise is important. No, but I must jump straight into this. You've played some of the most intimidating, some of the most toughest men on television. And I asked myself, mawufike ekhaya lamadoda oseke wakadlala ahluke ngani bekuthi ahlukile, because I sit next to you but I see all characters you've played. I don't know if it's an aura thing, because some say you carry the characters sometimes. Want to suqedile ukwadlala. Ngicabanga ukuthi thina umsebenzi sipick up khona emsebenzini sushiye khona. That's deep. Ngoba most of these men anomoya ongekho right. Amaningawo ayabulala. So awukwazi ukuthatha that very energy uyena ekhaya. So sishiya khona emsebenzini. Ngiyakhumbula there was a time la unkosikazi ethi ucela ukubona unkosana. Wambona. She never asked again. Whoa. Because that's how dark he was. So Tina Simbuga in the light of, remember Unkosana was a favorite. But then now, because you know him deeper, you're like, I'm not that man. No, he's not a good man. He's not a good man. He loves his family, but he can do anything
for his family. So that's very dangerous. Yes. Iyakaze ngicabange kanjalo. So njengomuntu nginabangani abaningi abaqhamuka emacambini. Yeah. Insizwa leziya ezingayi ngapha nangapha ezalusa. Yeah. Ama values are still very traditional and conservative. Yes. How has that shaped you into the man that you are, and how has it influenced some of the roles that you play? I think without that experience, I wouldn't be who I am. Because I believe in growth, not change. So ukwelusa emacambini kusenami namuhla ngoba kuneyifundo esayifunda lapha ezakha umuntu. Ngaphandle kwazo angiboni ukuthi ngabe ngilomuntu enguye. Yeah. It's so beautiful ukuhlala nabantu abelusa ngempela. Yabona Makhoba mina ngisebenza namadoda aclaim ukuthi elusa kodwa akhulela kwa EMLAS. EMLAS azikhiba. Zika. Ima ka mawuthi ngale. Yes. Yeah, inkomo zikhona kahle. You know, you speak a lot about family in a Yes. mentorship. Yes. And ngifuna ukwazi lana, and maybe I'm challenging here a bit to be honest. When we look at South African boys namhlanje and Yes. ngikhuluma ngabafana, Yeah. what do you think the difference is between bona laba banamhlanje and the previous generation? Abafana banamhla bafana nathi, and that's our fault. Ooh. It's easier to judge umntwana ukuthi akenzi kahle, kodwa what have you done as a parent to make sure ukuthi wenza kahle? So there's a very big gap. I think it's this change le ngingakhuluma ngayo ukuthi we rather grow than change. So abantwana bethu ufuna bafunde kithi izinsika zokuthina Sure. bakhule nazo, but manje uma ngicabanga ukuthi nokuthi sibhizi kakhulu because siyile generation breacher ama gaps Sure. from the past, the present and the future. We need to create that balance. And manje that takes us away from abantwana bethu. Abantwana bakhuliswa abantu singabazi, bakhuliswa othisha abakhulele ezikoleni, and baluza ubuthina. Yeah. And isikhathi esiningi uthola ukuthi ubaba ukhona kodwa akekho ngoba he's busy thinking where imilelan la izoqhamuka khona. Yabo. So I think kufuna sinike isikhathi esanele nemndeni yethu and teach them what we've learned, but also observe, because abantwana esibazalayo badala kunathi. That's too much. Badala kunathi. Izolo bengikhuluma nezinsizwa kulaphana kulokuzana Father's Day ukuthi we tend to fall into a trap yokuthi abantwana sifuna ukubafundisa kuphela, sikhohlwe ukufunda kubo ngoba the latest members ama families 8 avela kumdala nabantu basemakithi banemiyalezo emisha bafika nayo. Okusuke kufanele ukuthi sifunde ngoba umuntu mangabe ezozalwa kusuka umndeni wakubo osenyameni ube neyinkinga ezithile bese kuthi umndeni osemoyeni ubone lezi inkinga ezizayo bese ucela kumdala ukuthi ngicela kuzalwe uFelix ozokwazi ukuthi eminyakeni mhlambe u30 u40 ezayo uyobe esekwazi ukuthi abhekane nalenkinga ezayo. Manje kubalulekile ukuthi si-understand leyo balance yokuthi as much as we want to teach them, but funa sifunde kakhulu kubo ngoba by default imvelo mangabe ihamba kahle bazobona ikusasa ngeke silibona. Felix, I've never thought about it This this way. is too deep. Now masingabuza nje la Ncwane kuna wonke lama roles lawa owadlalayo as an entrepreneur, as a motivational speaker, as an actor, iyona yiphi that gives you purpose and direction and a drive? I think wonke anokubaleka kwawo ngoba umuntu uphelele unengxenye eziningi zakhe kumbe ezakha yena. So manje ukuze kuzoba naleyo balance
every part of you is important. So ayike ngathi ibaleke ukwedlula enye ngoba i-TV iza nama lessons for umondli ama lessons as nalama characters ngoba I have to research and kokunye uthola ukuthi kunezinto ezenziwa i-character ezingifundisayo kunezinto mangabe siye ebusinessini kunezinto eziza nebusiness afuna ngiyifunde as much as ngisebenza ne-foundation trying to help abantu abathile but kunama lessons engiwafunda kubo uma ngipresenta i-show ivuka mjida listening to the stories zalezi insizwa kuningi nami engikufundayo kubo so nje wonke ngicabanga abalekile. I think from i-direction esiyithathayo manje mini izosisa ngalapha ngifuna ukuhlala kancane la mbijana ngikhula mina endle ngazi ukuthi ungomane iqhawe lacija ilembe ungomane waphelezela uShaka nezichwe ukuyohluthwa ngendluzulu ubukhosi bukaZulu kuSigujana. Is a hero from behind the scenes. Engalizange lithathe ilangabe alizange lithi uyena lahlala uyilembe. Kodwa ilembe lacija uyena ungomane. He was a strategist. Yes. Manje mina isibongo ngangomane sengibona nangomondli Makhoba kade ngimbone edlala ungomane kuyilembe. Iyenzeka naleyo nto abantu babone wena lento yenze ku Henry Cele noShaka Zulu. Bayebona wena babona iqhawe lakho ukuthi nangu umuntu wakithi kodwa lo muntu lo muntu lo manzini lo. Yebo Thumbeza kuyenzeka. I remember kukhonjiswa the first episode ka season 2 la eSibaya kwakuhlelwe umcimbi sokhombisa amakhosi aseNdlunkulu. Oh wow, kaqala kubona. Yebo. Kwakunobukhosi baka Mdletshe. Ngakusasa ke ekseni ngoba salala khona lapha. Ngakusasa ekseni mangabe sesidla isidlo sasekuseni bangibiza abantu bakhona. Babonga. Bebonga ukuthi ukhokho wabo simphathe ngendlela phambi kwabantu samethula ngendlela ebenza bazindondonye izifuba ngendlela okwenzeke ngayo ngicabanga ukuthi kunjalo and baningi ke abanye sihlangana nabo ngoba abantu mabe kubona umuntu uzokubiza ngecharacter yena ayithandile oyenzile sesimini baningi ke ababona ungomane nathi ke kuyasithokozisa lokho ngoba iqhawe elikhulu engeke sazi ukuthi ubukhosi bukaZulu ngabe bume kanjani ukubela lengekho. Thumbeza ngivumele ngoba sesize sangena la sale singiqhubeka la ushiye khona. You know, I was talking to Wise Man. Yes. And he spoke about being on that set. Echaza ukuthi you had to be there to experience ukuthi it was not a normal set. No. You could not walk in nje ngifike nje ngithi ngumini sengizodlala irole engiyinikiwe. There was a lot of spiritual activity, for a lack of a better word. Yes. Talk to me. Did you have a process in connecting with Ngomane? Is there a process of letting go? Because clearly there must have been something going on. Engenge understand mhlambe mina ngamehle nyama. Yes. Set Shaka Ilembe is not like any other. Everyone that worked on that set wayedalelwe ukuthi asebenze khona. I remember first day ngifika, even before that, I remember ku meet and greet. Phambi kuka Mr. Gibson. Kwahlala ugogo omkhulu. Sabona ukuthi kusho ukuthi kukhulu okuzayo. Sabona nokuthi futhi ku-approviwe kwabangendla.
I remember a moment ngifika okokuqala, I had my spirit ngeza ukuthi umoya uyaphakama, bekunenye feeling. That was the first time ngizwe ukuthi ngihlangana nomoya kaNgomane. So njalo bekufuna ukuthi uma ngifika khona ngikhulume naye. Cela ukuthi ayike khehla sesiyasebenza. Kuzwakale futhi ukuthi hayi usekhona. Sisebenze. Mase siqeda futhi kufuna ngicela ukuthi hayi ehla manje sengekhaya. Ngoba angikwazi ukuthi ngihambe naye ngiye ekhaya. And there were a lot of other actors experiencing similar experiences. And I remember, because manje kuza season 3, khona la in the story uNgomane enze something really good. I can't say it manje because ngifuna niyibona. Nizoyibona ku TV. And I remember asking Mr. Gibson ukuthi ngokwe story uneminyaka emingaki, because lo mina ngangimfila wayemdala kakhulu. So I needed to push back ngingaphumi kuyi character abe then bese bukeka awkward. But ngangithwele yena kakhulu ngalelo langa. Ngiyakhumbula ukuthi I had to align with his story. So ngoba indlela amdala ngayo manje akakwazi ngisho ukumaqonde. So I had to try the whole time in front of cam to stand up and be upright. Yeah, but yeah, uyasinda kakhulu. Yeah. Kuningi okwenzakalayo embonini ehlukahlukene, but especially in the arts. Kwesinye isikhathi ukucela ukuthi udlala indawo mhlambe yomuntu mhlambe othandolelo obufanayo. Kwesinye isikhathi ucela ukuthi ubhinqe iskate or ukhombise elinye uhlangothi or udlala indawo mhlambe of a rapist or mhlambe wenze into obonayo lento ngeke ngiyenze mina. If ngabe kuthiwa ngiyakwazi ukuyenza khona la ukuthi success ever in your career throughout yonke lezi zinto oyifaka ever come at a cost where the moments where you questions whether the journey was worth it? Sure. Thank you for that question. I think mina ngizothi nginenhlahla ngoba ngasheshe ngafunda ukuthi what do I stand for? Ngoba that alignment is very important. And kwesinye isikhathi it's okay to say no. Ngoba kakhulu kufuna singacabangi ngesizwe. Ngisho abekuthiwa kunjani. Ingqondo yokucabanga nothi isizwe. Ngoba mawuzocabanga ngesizwe kunezinto ozozenza then uregret after. Uthola ukuthi mhlambe ziphambana nomoya olethelwe wona emhlabeni. It's very important ukwazi ukuthi this is what I stand for. Then it's easier for you to reject or to say hayi no siyabonga bakithi nidlolana kwabanye ngoba lokhu kumbe le character eza kanje akuyona le ehambisana nathi. Masibenza nomina endle bacela ufake into ezonodolo zamantombazana bakubhinqisa ikhethi manje ngazi ukuthi mina umnumzana ongena esibayeni mina ngubaba wabantwana ngubaba wensizwe sikhulile naye ngabona lento ngaphoxeke ezweni. Insizwa ngakuphulula imthumbeza ikude kakhulu insizwa izalayo khona labo hamba nabo. Akufuna ukuthi ubakhothamise kungafanele. Akufuna ukuthi ubathunaze. Kufuna ukuthi ubaqonde bonke ukuthi banhloboni bese uhamba kanjalo. Ungenza izinto ngenxa yokuthi you trying to fit in or ufuna ukuentertain abantu uzikhohle ukuthi ubani ngoba bona bakhohliwe. Uzugcina manje une conflict. And ama une conflict ke kuba inkinga. It doesn't sound like a message to Felix only. It sounds like a message to men in general. Yeah. And I have to say I am so proud of
how this particular team has handled this month. And sisaphakathi nendawo, and I feel we just keep going deeper and deeper. Kule nyanga madoda, khona wena, you are a husband. Yes. You are a father. There's a legacy you want to leave behind. And legacies are intentional. Yes. What is that legacy for you? Yeah, I love your deep understanding of this, Minnie. You're You're maturing nicely. No. Useganile, so useshintshile uyakhula ke. Useshintshile. Useganile uqonda konke sekuhlukile. Yeah. One thing esilekelelayo nesifuna ukuthi iqhubeke ekhaya sikhuliswe ngenhlonipho nokuthoba nokwenza izinto for ifamily. Asithathe nje isibonelo sokuthi mawusebenza uyazi ukuthi usebenzela ikhaya. Angithatha isibonelo semali. Ngiyazi mangisebenza ukuthi imali engisebenza kuyona yami yasekhaya. Lokho kwenza ukuthi ngisho bekuthiwa kudingekana egcekeni kufanele yenzeke ngaphandle kokuthi mina ngigcina manje ngicomplain ukuthi hey ngispend imali engaka because akuyona yami yasekhaya. So ngifisa ukuthi abantwana abaphuma kolwami ukhalo baqonde lokho nabo bathathe lezo sifundo basikhulise basilumbanise nezifundo ezintsha bafika nazo ezokwazi ukuthi zilekelele umndeni wephambili. Umndeni ke mawulekeleleka kugcina manje kuchitheleka nasemphakathini sifisa ukuthi kube ilegacy enhle. If ungahlala manje nihlale phansi nibe nengxoxo ekhethekile noMondli Makhoba in his early 20s. Yes. Wow. Ibhoqongwana eya emtsizweni ekhule esebheke manje kube nindoda. Nako konke osukufundile kona throughout businessini ufunda abantu umndeni ukungamela wakho umndeni impela lawo wakho in the set yelembe ngesikishiyelo ngaphandle nako konke nje osukufundile ingxoxo yakho noMondli lo omncane ingathini nje Tumbeza akuyona imibuzo engeke ngiyibuze yona le ngoba nginenkolelo ejulile ukuthi ayikho into yenzeke empilweni yomuntu engafanele. Inhle imbi kufanele yenzeke kuwe ngoba umuntu nomuntu unendlela abelwe ukuthi uyoyihamba. Manje uma ngingakhuluma naye uMondli ngingathi mhlambe lazi ilanga ukuthi liphuma nokuphila. Inyanga mangabe ilanga lisithela lishona inyanga nayo iphuma nokuphila kwakhona. Kanjalo nezinkanyezi uqonde lokho wazi ukuthi akufanele kuphume kanye kanye. Yeah. You know, that can be interpreted in so many different ways. Yabona ilanga maliphuma lishona kuwena liyalahleka sekuvela inyanga naye nokukhanya nokuphila kwayo. I wish nami I had that deep understanding. I've enjoyed success in many businesses. Others they've actually stretched. I prolonged them. I stretched them far than I should have. I should have learned to let them go. Ngamukela isigaba esisha sami sokukhula iloss nokuvela kwento enye entsha engilidela kwenye purpose yami engangeke ngifinyelele kuyona if ngaqhubeka ngabambelela kuloko. Sometimes into mayisebenza isiphele lifespan yayo mina sesifuna ukubambelela kuyona. No, this is now the sunset. Now isesolayithwa inyanga izokwehla nakuphinde kuvela ilanga. Accept it go even in relationships. I love how you're saying that. Ubaba wake wathi kumina sikhuluma nje sesiyaxoxa. He's preparing me for the next step I've decided to take. And he says to me, never be with a man who says he has no failures, because one, londo daikwala, two, he refuses to learn from his failures. And so I have to ask you, when you look back
kwimpilo yakho ngoba nang no Felix uyaxoxa about what he regarded as a failure back then. He later realized ukuthi no man, I have to let go. These are the lessons. Let me move forward. When you look back ukuthi from your biggest failures, yini owakufunda yakwenza le ndodo eyona namhlanje? Izolo bengikhuluma nezinsizwa ngithi impilo iyaphakama yehle iphakame yehle. And lapha mayiphakeme khona la sijabula khona. Izifundo zincane kakhulu lapho. Bese la ekwehleni ila izifundo zethu sibekelwe zona khona. Okufuna ukuthi siqonde zonke ngoba kungenzeka singavuki lapha. Ngoba into ezivusayo lezi zifundo ezilapha. Uma ngabe sikwazile ukuyiqonda sithi siphakama sesiphakama nazo zonke lezi zifundo impilo ebengcono kunayizolo. Kodwa uma singafundanga iyasicindezela singaphinde sivuke. So manje kuwo wonke ama failures engeke ngaba nawo asingila ngikhule khona. Nangendlela mhlambe engibuka ngayo impilo manje ingenxa yokuhluleka. Kufana nendoda ethi iyaganwa kuchitheke bese ifika esinqumeni sokuthi angivele ngiyeke lento. Yiphuthe elikhulu ngoba umndeni wakini ngeke urely ekutheni lo yasisi ukuphoxile noma cha. Ijoka lokukhuza lokuqhubeka nomndeni lisemahlombe umntwana womfana ozelwe egcekeni. Ngisho ngabe kuthiwa uwela ebuhlungwini qhubeka uzame. So manje la phansi ila kufuna ukuthi ufunde khona uphakama usungcono. There's a saying, everybody wants to be a lion until it's time to do what lions do. Yes. Wonke umuntu ufuna ukuba fame. They want fame and fortune. They think the two are intertwined or married, fame and fortune. And there's a lot of misconceptions out there about fame. What is the truth behind fame? What are some of the misconceptions that people have about fame? I think fame is a very dangerous drug. Yeah. It's very dangerous. And you are lucky if it comes late in your life. Say ukhulile. I think I'm one of those people. Because if it happened in my 20s, in your 20s, you don't even know who you are. And then you have this drug, then you're more likely to make a lot of mistakes that then will later affect your life because you hurt people. And in understanding of what a family is, the physical and the spiritual, whoever you hurt, uba semacaleni nabantu bakuba bambele. And your life ngeke ibe right because wakhalisa abantu. So if fame ke mayifika in your 20s, you're more likely ukuthi ube nama mistakes amaningi and ingabi sustainable because you're still young. Kanti mabi izofika later in your life when you have a better understanding of life, you are able to then ukwazi ukuphila nayo, ukwazi ukuyisustain because now uyazi ukuthi what does it mean ukhetha omunye umuntu. Sifisa ukuthi sikhulume ngomsebenzi owenzayo, the selfless work that you do for our communities out there. Kana ngibuka la ukuthi foundation yakho focuses on uplifting our families and communities and such. Can you just quickly tell us more? How was it born? What does it hope to achieve? And how does it do its service here? The foundation came after a character kaNkosana because bengihlangana nabantu abaningi kakhulu besilisa. I remember
that year, I think it was it 2022 or 2023, the first season, my Puma. Then I went to the Durban July that year, and I had about 8 people being Misa, sikhuluma about what Nkosana is doing and how he's helping them understand their families better, or how to approach ama families. Ukukhuluma wazi wathi nje omunye ubhuti ngithola indlela engcono yokukhuluma nabafowethu ngoba nizelwe ekhaya anifani, umsebenzi wakho umdala kufuna uqonde ama siblings akho ukuthi okay mangifuna ukukhuluma noZama ngikhuluma kanjani naye, mangifuna ukukhuluma noThumbeza ngikhuluma kanjani naye, mangifuna ukukhuluma noMini ngikhuluma kanjani naye, but the same message. So then I will also get to my socials abantu abaningi abadinga usizo. It could be abanye uthola kube school fees, omunye kube grocer, uthola ukuthi athi umuntu akadlile. And then my wife and I, then we thought, let us have a foundation ezolekelela abantu ngaleyo ndlela. But sifocuse kakhulu ebantwaneni babafana, because the feeling ukuthi if we can get umntwana womfana in the right mind, in the right state of mind, everybody is safe. Ngoba as a society, we are not teaching boys anything, but then we expect them to lead families, to lead everywhere. But umntwana womfana akafunde lutho. And then that creates pressure yokuthi the expectation ye society kumuntu wesilisa igcina manje imcindezela aze apusheleke ku-aggression. Then mase eselapho ku-aggression, then that's when you get things like or domestic violence and all of that. And again, it's in us or thina bazali ukuthi kufuna siqaphele masikhulisa abantwana egcekeni sibakhulisa kanjani, because uma kunomntwana womfana nentombazane and then ngithi umntwana wentombazane akayo shanela ekambereni likabhuti wakhe, ngimfaka ngaphansi kukabhuti wakhe, yet by generation eyodwa. Mangithi akahambe aphakele ubhuti wakhe azomnika ukudla, aqeda ubhuti wakhe ukudla athathe that plate ayolwasha, still ngimfaka ngaphansi. When he grows up uzokhula expect that treatment kunkosikazi wakhe or intombi yakhe engazalwa kubo efundiswe ngenye indlela. And then makwenzeka kanjalo efuna lokhu yena that he expects because he's used to, ipartner wakhe ngenzi kanjalo, then bayaxabana. So rather we teach umntwana womfana ngoba ngisho sukanwa umkakho ufuna integrate uwe to ifamily yakini. Come on. Ngoba wena wazi ukuthi uma wakhe itiye lakho lithanda lenjani. Yebo umkakho ufundisiwe kubo ukwenza lezi zinto, but babengazi kuwe ukuthi uyogana wena. Babengazi ukuthi uyogana la umama khona efuna into zakhe zenziwe kanje. Wena wazi into zakini, so funda into zakini egcekeni uzofundisa umkakho, so that kungeze kuba nelokhuzana. So sifocus kakhulu umntwana womfana ngoba sithemba ukuthi uma umfana right ngoba uzokhula abe indoda, kufuna abe sensitive enough to understand ukuthi udadewabo funa msebenzise as a guide to learn. Kwenzela ukuthi one day mangabe eba nomntwana wentombazane uzodila kanjani naye. So yeah, this is too much. You know, Makhoba mina ngakhula ngihamba ama camp ayibizwa nge Boys to Men camp. Because my dad used to plan them. Yes. So sasihamba naye, sometimes sibuye sixoshweke in the room. Yes. And what I'm getting from what you're saying, that at the end of the day, if men are leaders of the home, a leader teaches. How are you going to teach if you are not learning? Exactly. And here I get ukuthi iyazini mhlambeni kusakhona isikhala sokuthi sibe nama conversations abalekile njengokuthi indoda kubalekile and know ukuthi it is okay to be vulnerable. And I love this because
you do this through Ivuga Mchita. Yes. But there are still men out there who are very uncomfortable to say, I'm not okay. Why do you think we still have ama-issues akanjalo? Sinama issues anjalo because sikhula kuthi indoda ekhaya. Kuthiwa ungahambi usineka nje. Mhlambe uzoqaphela ukuthi ngisho mina ngismile noma kanjani. Ngoba ngikhule vele, you need to keep a straight face. But manje ngibe nenhlanhla ngirealize there's a time engisiphile ngaphandle kwa South Africa, I think about 6 years ngaphile ngingaphandle. And that's when I realized ukuthi emotionally angikhulile. So because I was in a country where vulnerability of men is acceptable, so then that part of me grew. And then mase ngibuya ngiza la ekhaya, then I realized ukuthi yeah, insizwa azikhulile emotionally. Uthi umntwana eza nobhlungu obumphethe hamba kunyoko ngoba uyena the softer part ye family. Ubaba akanayo nje into yokuba soft. And manje leyo nto iyabalimaza abantwana babafana ngoba pain is pain. Yes, ayinayo gender, ubhlungu. I think mina futhi enye into engilekelele ukuthi I've experienced ubaba ekhaya, ubaba ongizalayo. And I remember there was one time wayelokhuza ngobaba wethanda ukuhike. Uthola imali unayo kodwa nje athi ukuphuza le. Ahike esuka la eThekwini ekhaya, but ehle kude nasekhaya bese kudinga ukuthi awalke. So mayefika ekhaya ngangiya ngimbingelele bese ngiyoze ngimbone futhi sengovalelisa ngoba ngangimsaba. Sikaze sibe nalento yokuthi father son conversations now, we've never had that. And I think naleyo iyo lenza ukuthi ngifuna ukukhuluma labantwana babafana ngoba ngiyayazi ukuthi mina ngilimaza kanjani. So ngalobusuku mefika athi angibizwe ngiye kuye angihage for the first time ever. Ihagi ke inesikhathi 1 2 3 you pull back. Mangithi ngipull back angibambe. Then ngizwe vibration la eswini ngizwa lento leyakhala lento. Ayike nami ngibambeleleke iziqede hayi kulungile hamba ke van. Then ngakusasa he tells the story yokuthi wehle lapha kwaqhamuka abantu igebengu sifuna ukumbamba. Wasizwa ukuthi ubaba kwephatha umese. Wasizwa ukuthi wayekwazi ukuhandlisha kahle lo mese wakhe kushuthi bahlakazeka. Wakwazi ukuthi afike afinyelele ekhaya. So ukuba vulnerable kwethu as amadoda, I think masingafuni ukuba vulnerable, we are missing the point because we can never be strong ngoba kushuthi we are not balanced. I think sifitwe okungekona. Vulnerability is power because mawusukhalile, you get yourself together, get up and do what you have to do. But mangabe ungakhali or ungabi vulnerable, you are crippled. Kunama emotions within you ongeke ukwazi ukuthi udile nawo. Even umngakho ekhaya, if when you can't be vulnerable, you can't understand her vulnerability, so then it becomes a problem. And that's how we wrap things up. What a emotionally charged interview. Yeah. If one day people were to tell your story, not as Unkosana Zulu or as Ungomana, but as Mondli Makhoba. Yes. So that there's no ambiguities and there's no inaccuracies. How would you feel? What would satisfy you? Would you by passing a con? If somebody would tell my story, I would want them to tell the truth. Every part of it. I wouldn't want them to want to make it sound nice. And I wouldn't want them to be nice to me, rather be kind. And because kindness ineqiniso. So ngafuna nje baxoxe yonke into the way.
Yeah. And then, Felix, yeah. I know we're about to wrap, but I have to say this. Mm. I think we've done this show for almost 4 years together. Mm. And Makoba, I'm not buying your face when I say this goes down and what is as one of my most memorable interviews. Thank you. So real, so genuine. God bless you. Siyabonga. Sibonga kakhulu yona ke insizwa makhosi le bengishilo ukuthi soba nenkulumo naye ekhethekile. Still nayo la. He's a perfectionist. He's a master of his craft. He's a down to earth, well-grounded man. Oqhama khona la eMacambini. Who makes us proud as South Africans, whether it be on Netflix, Showmax, SABC, Mzansi Magic. Yeah. He always puts his best foot forward. Thank you so much. And also, thank you for telling his daughter Sangomane and making Iklenega Mdletshe proud. Siyabonga. We understand, we could say, Ungomane, sorry, akanawo amaculo namahubo. Kodwa siyawazi umsebenzi awenza ucithi le insizwa. Namuhla uvuka mjidi wena ungomane futhi ucithi insizwa lapha. Yes. So life has come full circle. Oh, wow. Yes. Thank you, and thank you for picking that up, because Ungoman had a long journey. He was a right-hand man, Kajobe, the father to Ukodongwan. Then he was also a right-hand man, Gakodongwan. Then Ukodongwan gave him to Ushaga to help Ushaga set up the Zulu kingdom, and he did. Honestly and truthfully, he was for the throne. He never took sides, and if he had to kill for the throne, he did, and he was honest throughout. So I'm very honored to play him and to have met his spirit and his physical family as well. It means a lot to me. So siyabonga Siyabonga. siyabonga sis.